Kuwumsebenzi omkhulu kunoma imuphi umfundi obenza umatikletsheni ukukhetha ukuthi uzolandela muphi umkhakha wezomsebenzi. Kodwa kubafundi abangu-30 wamaphesenti abakhale ngaphansi ngonyaka odlule, sekunzima ngokwedlulele njengoba iya ngokuncipha imikhakha abangayilandela. Ngisebenza ngayo nami indlela adingimisela ukuthi ngizophumelela. Umsebenzi wona vele ubunzima kodwa bese ukwazi siwenze sokuqhubekela nawo phambili. Lo mfundi oneminyaka engama-22 waseNtuzuma ube nephupho lokuba umhlengikazi wesilisa. Kodwa manje lelo phupho angeke asakwazi ukulifeza. Kube khona inkinga ezibe khona sifunda nencwadi singayitholi kahle lesi isikole sifunda kusona. Kodwa sakwazi sifunde siqhubeka. Khona kungekho ukuthi incwadi soyithola mhlambe umuntu athi zama ukusifundisa uthi sithola incwadi umuntu ohambe ethothaba photocopy. Okay, mase yabuya ezosinika incwadi. Sawazi sifunde kanjalo. Izinga lokuphasa esifundazweni saKwaZulu Natal lehle ngo-7.7 percentage points uma kuqhathaniswa nonyaka ka-2013 nangaphezu kokuthi sisendaweni yesibili ngesibalo sabafundi abazokwazi ukwamukelwa emanyuvesi. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi othisha kanye nabafundi basadinga isikhathi sokujwayela uhlelo olusha lwezemfundo. Ongoti kwezemfundo bathi labo bafundi abangaphasanga abangaliphosi ithawula kukhona abasengakwenza ukuze nabo babe nekusasa eliqhakazile.